أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi labo abangakholwa bayohlohlela esihogweni beyimigwamanda. Imigwamanda ama groups noma ungathi ama troops ngokwemikhakha yabo bayobehlohlelwa esihogweni abangakholwa. So labantu labo ke abangakholwa ke nayo ke impendulo. Yekani ukuloku nizikhohlisa ngezulu nokunithi niyongena ezulwini nibe ningakholwa. Uthi umdali nina eningakholwa niyohlohlelwa esihogweni ningamaqoqo njengoba ngokungakholwa kwenu ngokwemikhakha yokungakholwa kwenu niyimigwamanda. Hatta idha ja'uha futihat abwabuha. Allahu akbar. Kuthi lapho befika kuso isihogo iminyango yaso ivuleke. Lapho befika kuso isihogo iminyango yaso ivuleke. Allahu akbar. وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسول منكم. Allahu akbar. Abaqaphi baso bayothi kubo ama security omantshingelane basesihogweni. Uma labantu labo abangakholwa befika eminyango wesihogo, ama security omantshingelane abazobe belapho bazobe bebabuza umbuzo, azifikanga yini izithunywa? Azifikanga yini izithunywa kini? Allahu akbar. Azifikanga yini izithunywa phakathi kwenu? Akekho yini umuntu owanixwayisa ngale ndawo le? Njengoba sinixwayisa nje ningafuni ukulalela, nobe nibuzwa ngathi manifika senimile eminyango wasesihogweni, nobe nibuzwa ukuthi akekho yini owake waxwayisa ngale ndawo le ome phambi komnyango wayo namhlanje. Allahu akbar. Yatluna alaykum ayati rabbikum. Allahu akbar. Zilanda phezu kweni imibiko yenkosi yenu, zinixwayisa. Azifikanga yini izithunywa zinixwayisa ngezambulo ngemibiko evela enkosini yenu. Allahu akbar. Wayundirunakum liqa'a yawmikum hadha. Zinixwayisa futhi ngokuhlangana kwalolu suku lwenu na. Azifikanga izithunywa, abekho abantu wababona ababenixwayisa ngaleli langa leli ukuthi liyeza leli langa leli eselifikile namhlanje njengoba nime la? Bobe benibuza omantshingelane basesihogweni, uma ningaphendukanga nakhonza umdali wenu ngendlela afuna yena ukukhonzwa ngayo. Allahu akbar. Allah says, Allahu akbar. Bayophendula qalu bala. Bayophendula bathini? Bathi yebo, bala, yebo, walakin haqqat kalimatul adhabi ala al-kafirin. Yebo, kepha izwi lesijeziso lifumaneka liyiqiniso maqondana nabangakholwa. Yebo, bafika kithi basitshela, siyavuma ukuthi lokho ababesitshela kona kwakuyiqiniso ngoba thina esasingakholwa siyakubona imvuzo okungakholwa ukuthi yini umvuzo wakho namhlanje.
izwi ababelikhuluma kithi laliyiqiniso mayelana nabangakholwa. Siyakubona lokho namhlanje. Into ebuhlungu ukuthi it will be too late. Kuyoke sekulate ngaleso sikhathi leso oyobe wena usuphendula kanjalo. Wena othe mawufika lo mlayezo wobunye bukaNkulunkulu kuwe, wena awangafuni ukulalela. Okay, baba, awangafuni ukulalela. Right, lalela ke iyaqhubeka inkulumo. Uyobusutshelwa ke manje. Qila omantshingelane laba bazobe besebenitshela ukuthi manje okay lalelani ngokungalaleli kwenu ngoba niyazi ukuthi anilalelanga. Niyabona ke manje ukuthi lento eningayilalelanga nayi manje phambi kwenu. Qila kuyothiwa kubo udkhulu abawaba jahannam, ngenani ngamasango esihoko, ngenani emasangweni esihoko. Abawaba jahannam, Allahu akbar, khalidina fiha, ukuze nihlale lapho phakathi, ukuze nihlale lapho phakathi. Fabisa mathwal mutakabbirin, Allahu akbar, yeka ububi bendawo abayobe behleli kuyo labo abaqholoshayo. Yeka ububi baleyo ndawo leyo, lapho labantu labo abaziqhenyayo, abazitshela ukuthi bayazi, abayobe behleli kuyo. Sengathi umdali angangivikela mina nawe. Uphenduke, mina sengiphendukile, phenduka nawe ukuthi wena lento le umdali akhuluma ngayo la ingafiki yenzeke kuwe kanti kade sowulazi iqiniso. Cela ke umdali wakho uphenduke, akudonse, akukhiphe ebumnyameni, akulethe ekukhanyeni, uhambe endleleni yokukhanya. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.